I am Mangosuthu, Buthelezi, and I've dedicated my whole life to a better South Africa. For now, for tomorrow and future generations, that work has not yet been done. That is a challenge we face as a nation and as a country. Usuke aphila ngomsha kaNkulunkulu. Abafundi iBhayibheli bayazi lapha ehlabalweni kaDavid ukuthi uDavid uthi umuntu ozele ngumfazi nqiyela amashumi ayisikhombisa kuphela eminyaka ukuphila. Le ngaphezulu kweleyo sesokuyimibhanso nje yasezulwini ibonus le ngidlayo ke namanje. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, Jesu usithethele. Siyabonga Jesu, siyabonga Jesu, siyabonga Jesu. Made me a Zulu. I speak Zulu. I have a Zulu culture, and I'm proud. I don't apologize to you or to anyone for that. But I also live in a country called South Africa, which makes me South African. Okonde enkululekweni yokugcina asingafiki emazulu enkululekweni yokugcina. Ngiyabona ukuthi kwenziwani njengamanje. Ukuba iqaqaba kwenu ukuhlangana kwenu kanje abanye abantu kuye bachaphezelise iswini. Lesikhumbuzo ngithakasela inkonzo yakho Mageba efana neyobundela uma ufuka weseka umbuso kaZulu. Iphelile iminyaka engaphezulu kwamashumi ayisikhombisa uyinkanyezi ekhomba ubuZulu ukuthi buyini futhi kufanele benzeni kanjani nini kuze kube isibuko nabakwezinye izizwe sibazise khona balobu bukhosi siphakamisa iflege nase-Afrika Mageba
sithi silo siyathokoza ngemisebenzi yakho sibongela sona kanye namakhosi onke adlule esandleni sakho asangale siyabonga egameni lala umakhosi Dabezitha Magebe isilo ke simgqokisa umntwana isikhumba sebhubesi gqokise ngonyaka isikhumba sebhubesi umntwana uyahlonishwa ngokumela ubukhosi besizwe sikaZulu namhlanje na Mageba Ngikheshezwa ngonyoko yini